Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande okubingelelayo, ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho ofana naye futhi akekho njengaye. Izibongo zonke zingezakhe. Ingakho simbonga nje, ngaphandle kwakhe asilutho. Ukubonga kusho lokho. Mawumbonga umuntu usho ukuthi ngaphandle kwakho ngaba yenzekanga lento, ngiyabonga ungenzela u-1, 2 no-3. Ngaphandle kwakho ngaba nginayo lento. Ingakho-ke kufanele simbonge uNkulunkulu kakhulu, usuku nosuku alungadluli ungambonganga uNkulunkulu. Yebo, kunesikhathi sokucela, angiphiki. Kodwa lithi izwi lenkosi masicele sinokubonga. Masicele sinokubonga. Ngoba kuzosisiza lokho. Ungaceli nje kuphela. Kodwa cela ubonge, wazi ukuthi lento oyicelayo usuyamukelisiwe. Usuyamukelisiwe. Asiyezweni lethu singakayi, ake sixhumane nomdali wethu, sixhumane noNkulunkulu wethu. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu ophilayo, siyazithoba phambi kobuso bakho nangawo lo mzuzu. Siyabonga uthando lwakho osithande ngalo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu onomusa. Siyabonga ukuthi kanye nathi kahle kahle asazi sizobonga sithini, ngoba uyaqhubeka nokusenzela izinto ezinhle. Yebo siyabonga, kodwa futhi ekubongeni kwethu uyaqhubeka uyasenzela. Upawulo lokuthi asilutho ngaphandle kwakho. Uma ungekho wena asinto yalutho. Ngoba uma ukithi konke okuseceleni kuyizeleze, ngoba umkhulu wena ukithi kunosezweni. Sisize Nkosi, sikwenze wename enhlizweni zethu, ngoba lutheliwe lolu thando ngomoya ongcwele. Uyahlala kithi ngomoya wakho ongcwele. Masikulalele, sikuthobele, sikwesabe, sikwenze konke osiyala ngakho. Siyabonga ngalesi sikhathi, siyabonga ukuthi siyakwazi ukuzwa nokulalela izwi lakho. Sibonga nemali Nkosi osipha yona yokuthenga lamadatha. Siyabonga ngendlela emangalisayo. Busisa bonke abantu Nkosi abathenga amadatha ukuze basebenzele ukuphila okuphakade, ukunokungawathenga amadatha ngoba befuna ukudla okudlulayo. Ngesikhathi ekulinga uSathane uphuma kwi-fasting ka-40 days, ekubona ulambile Nkosi wathi guqula amatshe wenza izinkwa udla usuthe. Kodwa indlela waphendula ngayo ilesifundisayo ukuthi amadatha amqoka kunegrosa, ngoba uma sithenga amadatha igrosa izosizela, kodwa uma sithenga igrosa amadatha angeke azizele. Waphendula uSathane wathi kulotshiwe ukuthi umuntu akayophila ngesinkwa sodwa, kodwa ngamazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Kuya ngabantu-ke ngokuhlukana kwabo, mabekholwa ukuthi lezi inkonzo Nkosi zivela kuwe, mabekholwa ukuthi wena okhulumayo usebenzisa lo mlomo, bayothenga amadatha. Kuba ushilo kuMathew 6:33 wathi asifuna umbuso wakho nokulunga kwakho, konke okunye konezelwa kithi. Uma sithenga amadatha, wena uzosithengela ukudla, kodwa kubiza ukuthi umuntu athenga amadatha alalele inkonzo, wena bese uyamprovider. Siyabonga ngalabo abayibambayo leyo mfihlakalo, kunalabo bathi asidlile silambile sikwazi ukuthenga amadatha. Iba nomusa Nkosi, iba nomusa kulabo abangazi bazolala bedlini.
Iba nomusa uNkulunkulu wethu kulabo abadela konke iminako yezwe bathenga amadatha ukuze bezizwe lakho, baphendule, banike idingo zabo zasemhlabeni ngoba bona bafuna ezasezulwini. Benze izwi lakho, Matthew 6:33. Ngicela nawe ulenze Nkosi ngoba uthe ingumuso likhathalelo kwalo. Wathi Nkosi singazikhathazi sodlani sophuzani ngoba wena uyazi ingani nezwe sihluphekela lokho, thina kufanele sikuhluphekele. Siyabonga Nkosi indlela esibonga ngayo. Kuningi singakubala senzele khona. Kuningi ngeke siqede. Ngoba ngisho ukuzinwaya nje amandla siwaphiwe nguwena. Ingakho umpostoli wakho Paul esho ngoba seFilip 4:13 athi nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. Sisize nathi Nkosi silikhulume lelo gama ngeqiniso, silikhulume ngenkambo ukuthi sinamandla okwenza konke ngawe Nkosi Jesu. Ngoba siqiniswa imithi, asiqiniswa izinyanga, asiqiniswa izangoma, asiqini ngoba sicabile, kodwa siqina ngoba sikholwa kuwe, sikholwa egameni lakho. Siyabonga nangalesi sikhathi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi bangcwele, siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu. Siyambonga, siyamdumisa. Asifundeke izwi lethu kwabaseThesalonika bokuqala chapter 5 sifunda uverse 16 sigcine kuverse 22. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi, kukho konke bongani, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli uprofeta, vivinyani konke, nibambisise okuhle, dedani kukho konke okubonakala kukubi. Ngiyathemtheka ukuthi angihlale kulamavesi, kodwa ke soqhubha indaba yethu esigcine ngayo amahubo 103. Sigcine sikhulume nje ngoverse 1. Uthi mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Konke okungaphakathi kuwe, umzimba wakho wonke mawubonga igama lakhe elingcwele. Uma ubhema, amaphaphu ucabanga ukuthi alibonga igama likaJesu elingcwele. Uma udla ukudla okungezanga ngendlela, ucabanga ukuthi izibilini zakho ziyamdumisa uNkulunkulu? Zizomdumisa kanjani? Ngoba phela uzifunza izinto ezirong, izinto ezingcolile. Uhambile ezindaweni ezithize, wathengelwa abantu obengafanele bakuthengele izinto wadla, wakhishwa, wayolala emahhotela, noma wena okhiphayo umuntu nawe olala ehhotela. uNkulunkulu unibonile, uyanazi, nadla kudla okungcolileyo. Kuzobonga kanjani, kujabule kanjani okuphakathi kwakho? Mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Verse 2. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Umuntu inkinga yakhe nje ukukhohlwa. Umuntu nje uyakhohlwa. Manje sibona umbhalo waleli hubo ekhumbuza umphefumulo wakhe ukuthi umphefumulo wami ungakhohlwa. Siyakhohlwa thina. Abanye bethu basindiswe ngoba uNkulunkulu ebenzela izinto, base bayasindiswa. Sebekhohliwe ukuthi wabenzelani, sebehlehlele emuva ngoba basindiswa ngoba
kodwa abasindiswe noma bengenzelwe lutho ba-strong labo bantu, ngoba bayazi ukuthi awusindiswa ngoba wenzelwe kuhle, usindiswa ngoba ubalekela ulaka lukaNkulunkulu. Usindiswa noma ngabe ulambile noma uhambaze, kufanele usindiswe. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Uyakhumbula usenkingeni, uthembisa uNkulunkulu ukuthi uzomkhonza, uzomsebenzela, uzomenzela lokhu nalokhu, usukhohliwe. Ngiyakukhumbuza-ke mina, phefumulo wakho mawungakhohlwa imisebenzi yonke kaNkulunkulu yomusa. Liyangithinta leli gama. Lena kuthiwa imisebenzi yomusa, kusho ukuthi imisebenzi ebesingayifanele sasesenzelwa umusa. Asideserve, asifanele le misebenzi kakhulu ngenxa yokona kwethu. Ngoba phela sithanda uNkulunkulu ongasiphathi njengokufanele izono zethu. Sithanda uNkulunkulu ongasivuzi njengokwamacala ethu. Uye lo Nkulunkulu esimthandayo. Simthandela khona lokhu ukuthi akasibambele iqhubu. Kodwa wena ubamba iqhubu wena, khona ungakhulumisani nabo, khona ningabingeleleni nabo, khona niphambana sengathi anazani. Kwenziwa yini lokho? Kodwa ube uthi uNkulunkulu makangakhohlwa wena, athi uyini umuntu ukuba ngimnake, uyini umuntu ngoba uyimpethu nje. Bazalwane, uNkulunkulu wethu masimthande, singamthandi ngoba, kodwa simthande noma, ngoba lokho kokwenza ukuthi umthande. Ngelinye ilanga uJobe ehluphekile, eshaywe ngamathumba, uthi umkakhe kuye, Job chapter 2 verse 9, usabambelele ekupheleleni kwakho na? Thuka uNkulunkulu ufe. Kepha wathi kuye, ukhuluma njengalokhu owesifazane eyisiwula ekhuluma. Lalela-ke, siyakwamukela okuhle kuphela kuNkulunkulu, singamukeli nokubi na? Yazi ukuthi izinto ezimbi sizamukelayo ngesinye isikhathi zivela kuNkulunkulu, ngoba samukela okuhle kodwa kuyena, samukela nokubi. Kukho konke lokhu uJobe akonanga mesho njalo, kodwa khona abanye bethu abamsolayo uNkulunkulu. Uma ukhona uNkulunkulu ungiphuceleni abazali bami. Uma ukhona uNkulunkulu ungiphuceleni umfowethu nomdadewethu. Uma ukhona ungiphuceleni umngami. Uma ukhona ungiphuceleni indoda yami. Hayibo, asiyokwamukela okuhle kuphela uNkulunkulu, kodwa nokubi siyokwamukela, ngoba kuhle kuye. Uyazi yena ukuthi wenzani. Bangcwele bazalwane, ake simkhonzeni uNkulunkulu, bambelele ekupheleleni kwakho. Nkosikazi kaJobe uthi usabambelele namanje ekupheleni. Thuka uNkulunkulu ufe. Akukhulunywa ngokufa kokuphuma komphefumulo la. Abanye bethu bamthukile uNkulunkulu, bayaphila. Kodwa kukhulunywa ngokufa komphefumulo, hayi ukuphuma kwawo enyameni, ukufa spiritually. Ngoba ngesathi uthuka uNkulunkulu usufile, awusaphili. Awusaphili. uJesu akasaphili kuwe ngoba wena uthuka uNkulunkulu. Bazalwana, ake sibambeleleni ekupheleleni kwethu. Masibe nokuqonda ukuthi asiyokwamukela okuhle kuphela uNkulunkulu, singamukeli nokubi. Ingakho-ke kufanele sikhumbule imisebenzi yakhe yomusa, ngoba iyona esinika amandla ukuthi noma sesivelelwe ukubi sithi go through imisebenzi yakhe yomusa.
phefumulo wami ngakhohlwa imisebenzi yonke kaNkulunkulu yomusa. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, Nkulunkulu onomusa, siyabonga. Siyakubonga udumo lungolwakho lokufanele izikhathi zonke kuze kube phakade. Busisa ilona loyo lalela silenze izwi lakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo, uthi uJesu Kristu inkosi.